Right, nginibingelele khona la eThekwini. Namhlanje silana eThekwini bathi Durban ICC. Kanti ngihambe ngedwa ngihamba nosisi lapha naMthando Masondo. So into esiyenza first kuma award njengoba sikhona la siThekwini TV. Ngiphinde ngahlangana ngathi nobaba ngosodoba mina ndiyazi. So bafethu ngathi sibuya bahlangene. Indaba kanjena ke. Sinobaba usibuya lana sibuya funeral nani niyazi ukhona la eThekwini ukhona lapha eMgungundlovu. So baba sisasimukele la kuma award futhi sithanda nokuthola ukuthi ubaba njengobelana nje uzizwa kanjani? Ngizizwa ngijabule kakhulu, ngizizwa ngihonored, ngizizwa ngijabulisa kakhulu ukubona ukuthi abantu bawo recognize umsebenzi wethu. Impela. So babusibiya bafethu ngiyaxolisa ukubuza lo mbuzo but namuhla ngizowubuza ngoba ukhona. Babusibiya since kunama award uyayibona nje namuhla ubuya neyodwa. Ufuna ngithiwe noma u2 noma u3. Ukulungiswa nje kufuna u2 no3 ngibuye nawe. Ufuna uye emsunduzi. Kulungile nathi sisema njalo ukuthi cha iThekwini TV izokwenza sure ukuthi cha iyakuthatha iyakubeka ukuthi bawusibuya ngempela ugcina etholile. Kodwa ke ngiyazi thina bondaba ahluleki. Yeah. Sibonge ithuba baba. Hayi, pleasure is mine bantu bami. Thank you so much. Sanibonani. Igama lami nguThando Ngwamasondo. Ngiyajabula ukuthi kunibona lana. Into engifuna ukuyazi ukuthi enani sizwa kanjani njengoba nilana nibabona bonke abantu bajabule nigqoke nakahle. So ngifuna ukwazi ukuthi thini. Into ithi sizojabula sizobungaza funeral undertakers, funeral owners, and we're just here to celebrate excellence and dignity. Yeah, all right, ngiyafushana masingathatha sitshela abalaleli noma ababukeli beThekwini TV ngabe ngiqhamuka ngaphansi kwayi funeral. Siqhamuka ngaphansi kwenhlangano ethu First National Bank, which is one of the sponsors for today's event. Okay, siyajabula kakhulu ukuba nani and nigqoke nakahle simfisana bonke okuhle. Thank you. Bye. Sawona bhuti, igama lami nguThando Ngwamasondo. Ngikubuza ukuthi igama lakho bhuti? Ngumnumzane Zuma. Mnumzane Zuma. Ngikubuza ukuthi ena uzizwa kanjani njengoba ulana ugqoke nakahle kanjena usiphatheleni yini ofuna ukuyenza lana? Uzosivezelani? Ngathi ngilana iCEO ye-Family VIP Funeral Services. Yes. So ungaza lolu suku lama awards. Yes. Ngathi kwelokuqala nje siyathemba ukuthi khona izinto ezobe zikhanya ngathi ukuhamba kwesikhathi. Okay, ngokubuza ubhuti ikhona yini ikhampani engaphansi kwayo njengoba ekhona la? Yebo, Family VIP Funeral Services. Family VIP Funeral Services. Funeral Services. Okay, siyabonga bhuti isikhathi sakho. Thank you. Sanibona? Yebo. Hayi, igama lami nguThando Ngwamasondo. Ngiyanibona nibahle nilana ngicine nifikile. So ngicela ukwazi ukuthi nisizwa kanjani njengoba senifikile lana yini ningasinikeza yona nje? We are over the moon. We are over the moon. So excited. We are thrilled. I see the way you are. You are so beautiful. Happening for the first time, and we are all excited. The industry is excited. Okay. This is groundbreaking, we as the industry have been without any form of recognition. Yes. So it's the first time and we're happy that it's happening in KZN in Durban. Yeah. So because most of the things when they start in Joburg and then they come here. But this time it's starting here in Durban. In Durban. Yes, Just imagine. yes. So is there any company under Giona la njengoba nilana nizosibona nivasheni? Yeah, we actually one of the organizers. One of the organizers, wow. However, I'm an undertaker myself. My company is BJ Funerals. Yes. Unfortunately for me and my wife, we are unable to participate in the awards contestation simply because we are one of the organizers. You can't be a reference player. Okay, so thank you so much for your time. Thank you very much. Yes. Sanibona ma? Yebo. Igama lami nguThando Ngwamasondo. Ngiyasuma ukuthi igama lakhe?
uNdalehle mangiyajabula ukwazi ngicela ukubuza ukuthi njengoba ulana uzizwa kanjani nje since usufikile lana uzobungaza kanye nathi. Hayi ukujabulela nje ukubona abantu emva kwesikhathi eside sagcina ukubabona. Sengibona abantu kade ngagcina ukubabona. Ngiyakuthokozisa ukubona abantu kade wabagcina. Yes. Ngiyajabula ukubuza lokho ma so ngicela ukubuza ukuthi khona mhlambe oze ngakho la ikhampani oze ngayo into kanjalo. Yebo ngize ngenkampani yakandalela la ngisebenza khona. Yakandaleka la usebenza khona. Siyajabula ma ngesikhathi sakho siyabonga kakhulu ngathi unga-enjoya yababona abantu kala. Okay siyabonga. Okay ma. eThekwini TV ngihamba noSiphamandla Siya. Yes. Ya maso ucela ukwazi ukuthi njengoba nilana insizwa ninjani njengoba senifikile lana senze nafika nigqoke na kahle nisiphathele. Umama Somana from Somana Dignified Funerals. Yes. Ngizobungaza lemsuku lama nominations. So nje kafushane ngibuze la kumama mhlambe ngabe niyayibona nibuya nayo award namuhla Ngoba kumele Anayo kisho ngoba invite u-invite khona into ngizophatha noma khona ngeke ngiphatha ngisho. ayilungile Bathi-ke ngokwezinga lomsebenzi wami bekufanele if ukuthi and surprise. sizoyithola la mama. Futhi surprise. ilungile sibonga Sibonge kakhulu ma. Yes. Siyabonga. Alright, nginibingelele babukele kuThekwini TV igama lami uSiphamandla Focus Siya kanti angihambi ngedwa ngihamba nozakwethu la uThando. So right, namhlanje siphethe umama siyambona ugqoke kahle bafowethu. Sizobungaza bafowethu. Uyabona ngothatha ukubheka le ngubo bafowethu indlela ebiza ngayo. So angifuni nokusho ukuthi ibiza malini. So ma ngicela usitshele ukuthi njengoba ula uzizwa kanjani singusufikile la. Ngiyafika nje manje and ya kuba kumnandi sanibonani ngishade ukunibingelela umbuzo wakho ngawuthanda uyabona nje nawe ukuthi Ngiyayibona nevibe yala ukuthi ithini kumele sibuye nayo lena. Mhlawumbe uma ngithi ukuthi kabuka ngombuzo omncane uma njengobela ekhaya uzobungaza kanye bangcwabe esinabo noma nayo uqhamuka ngaphansi kwenye ifuneral ekhona la noma emuphi umuntu nje angathi yena cha ubani maye ngayitholanga hayi mina noma ngilapha mina uJoli igama isibongo sengane ngaphansi kwenkampani iMongi Funeral Practitioners. Ngizelana nje ngizihambela ngokumenywa nami ukuthi ngizokuthokoza kanye ngalezi awards. Bye sibonga kakhulu. Ayisibonga kakhulu ma. Siyabonga. Thank you. Danko. Sibingelele kubabukeli beThekwini TV igama lami uSiphamandla Focus Siya kanti angihambi ngedwa ngihamba nozakwethu la uThando. So nje siyakhipha slide ICC for uma award njengamanje sinobaba la ubaba uzothi ukuyithula zazise ngiyazi abaningi bamazi but sicela ukuzwa ngayo baba siyomukela. Uhloni Funerals kube eGoli. Oh Hloni Funeral uphume eGoli baba. Baba ngiyabona ushaya isudu kanokusho la. Ugqoke kahle ubaba uyambona. Njengoba abantu impela bedlile indwangu baba mhlambe uyayibona ubuya nayo impela le ndondo la namuhla. No kanjani kuwena? Hayi. Soyilanda baba le. Sithekweni TV. Ngize kude sokuzovela mahhala. Yabo. Ubaba uthi all the way from eGoli bafowethu uthi uzothatha indondo la eThekwini so bafowethu iGoli ngicela liphakame lese kubaba siThekwini TV sokwenza show ukuthi nje sinithatha siyanibeka nisanitshengisa ukuthi ubaba ngampela uyayiphatha. Thank you baba. Samba naye. Thank you baba. Ngiphuma lapha eThekwini TV ngihamba nozakwethu la Thando. So ngiyanibona impela nigqoke kahle ngizocelebrate kanye nathi la kuma award eThekwini esikhona ICC. So mhlambe ngathi ukubuza nje kancane ukuthi ngiphuma kephi organization noma kephi funeral. Yes, we are from TP North of Funeral Home in Springs, Gauteng. Oh yeah, all the way from GP bafowethu. Ngicela liphakame lenze njalo. So what I just wanna check ukuthi mhlambe niyayibona ngempela nibuya nayo award.
Definitely. Hayi useshilo usisi ubuya nayo and the way agqoke ngakhona nje yapi. Alright ke thina sokwenza nje sithi TV ngithatha sinibeke sibona ngempela ukuthi ubuya nayo le award. So nje iGP yonke bafowethu sibaseke ihlale nathi la eThekwini TV. Thank you siyabonga. Thank you. Thank you. Right. Sibingelele kamera ngiphumani phakathi sibuya ngiphuma kweThekwini TV ngihamba nozakwethu la uThando. Ngiyabona ngowekathi ngishaya lezi zinto ezizayo yabo. But ke sila eThekwini eDurban ICC so celebrate ama award. It's the first time so sila. Thank you. So into ngifisa ukuyithola la ngabo mama baphuma kiphi funeral business. Funeral Parlors Association, Combined Funeral Parlors Association, Oh wow, we take bafowethu wonke umuntu olawo from Durban Siphakamisa. show ukuthi izinto ezenzeka la eThekwini TV. Yeah, hamba ngeTheku nje. Mhlawumbe bayibona ngaphela eThekwini sithatha lento singadideli yegoli. Ayindawo siswami. Samba nayo. Hayi kunjalo bafowethu lonke itheko fethu ngicela ukuphakame lokho simthatha nje sibeke simtshengise ukuthi asibuya nathi ithi siyabonga. Sanibona. Igama lami nguThando Ngamasondo, came from eThekwini TV. Ngihamba noBhuti Siphamandla wakasibiya. Sithi sesifikile la guys, ngifanele ngitshele ukuthi nizizwa kanjani njengoba ngigqoke izimpahla eninjena. Yini engasitshela yona namhlanje? Well, today, Size Kuma Awards, obviously, Sizo supporter. You are not nominated, but we need to support this good initiative. So this is all we are here for, just to celebrate ukuba bangcwabi and everything. Nasi ke kube konke sijabulayo nje. Out of busy siyangcwaba day out, but today it's all about celebration. Let us just celebrate, guys. Alright, njengoba seshilo baba ukuthi cha bazo-support bazo-celebrate. Mhlawumbe ubabona nje njengoba kugcwele kanje bekhona abaphathi bama-funeral nokuhlukana kwabo. Mhlawumbe ubaba yena umuntu angathi noma angayitholanga ngempela hayi noma nje noma angamentionanga igama lomuntu mhlawumbe engaveza ukuthi cha abangaba seThekwini bonke nje. Well, I think this is about bias now because it's a very normally literally going around. But I need to support my president, Mrs. Dalega Funeral Services. She's nominated. Hopefully she will win. Yeah. Thank you. Into siyenza thina siThekwini TV so nithatha sinibekela mase winile celebrate kanye nani esiphinde sitshengise umhlaba ukuthi cha ngempela lama award ahambe kanjani. Yeah, thank you sibonga. Sibonga Sanibona. Hi, how are you? I'm good, and you? I'm well, thanks. I'm good. I'm came from eThekwini TV. Okay, wow. You look beautiful. Wow. What's your plan for us? I'm just simple, nothing much. Nothing much. I'm very excited for tonight. Yeah. So please tell me about the award today. Buya nayo. Sayithatha. Okay, wait. So I'm currently the youngest in the funeral industry. So there's nothing much to explain. I'm just happy for the guys who've been in the game for a very long time. Yes, and I'm just happy. But I'm not getting any awards. You're not getting any awards. I just supporting for a couple of years. Yeah, okay. I'm glad to hear that. So Sisi, thank you so much for your time. Thank you so much. Thank you. Right, sibingelele kubona beTV kamera ngosiphamandla phakathi sibuye kanti angihambi ngedwa ngihamba nozakwethu lapha uThando. Thando Masondo from Thekwini TV. Masajabula ukubona namhlanje so sicela ukwazi ukuthi nisiphatheleni njengoba nifikile lana. Sizolana kumcimbi uzobungaza ukusebenzisa kwabangcwaba. Ngicela ungakusho bese niphathele kona ngoba sobe sesidlula ibhokisi engafanele. Okay, ma. Right. Uma kahambe edwa hamba nobaba la. Ubaba abingelele babukeli beThekwini TV.
ngiyabingelela kubabukeli be-Ethekwini TV. Alright. Omunye umbuzo engicayo nje ngaphambi kokuthi ngimdede njengoba nigqoke kahle nibahle kanje. Ngiyabona kushawa ingubo ayibizayo uyabona nje. So lana kahle ngibonile ukuthi wonke umuntu ngempela ukhiphile izinga so mo fakele ingubo ebiza kancane. Right sokuthatha sikubeke kodwa ala angiyabona izinga likhuphuke kakhulu. So kubabukeli mhlambe esingakusho ukuthi uma since kunalama awards akhona abantu baba bayini or bangaphansi kwayiphi funeral business. Thina sinewe inafuka organization esama-guest anele inafuka. Alright, but bamenywe inafoba organization. So mhlawumbe inafoba uyayibona ibuya nama awards noma na2 noma wonke hayi. So mhlawumbe kunye umbuzo ogcine ngathi nje ukubuza ngabe yona le funeral izinzephi ikhona la eThekwini noma eGauteng ngoba ngibonile kakhulu ukuthi abantu abaningi baqhamuka from all the way from GP. So nami ngangiphatha kakhulu ukuthi ngempela siyitheka kusasala kodwa nje qoqo iGauteng inafuka ngingakusho inafuka i-umbrella ekulethe abangcwabi abahlukene kuma-province ahlukene. Oh, hayi lapho ngiyathemba ukuthi nathi sibuya nayo noma kanjani asibonge ithuba ma. Athandwe sizofonelana kuwe inqondo yami Samthini athandwe Cela ukubambela DJ bekusababingelele sanibona niyaphila lo mla phambi kwomzwilili habona hitmaker ngicela sithi bashayeli izandla bayathandana Tini, hey bayathandana Tini, hey bayathandana Cela ukufaka DJ Okay ukufaka balangisi izandla bayathandana
manje sengababalekisa. Sibonga kakhulu imizwilili. Akhona amabhinqa la? Akhona amabhinqa? Phela ukuthi sisekwi-event yamasingcwabisane senza i-excellence ethekileyo kahle kusho kodwa sicela ukubiza the co-founder of these awards. Bawu-5 ama-founders alama awards, but now sicela ubani lo okumele akhulume namhlanje? Khona lo yedwa mani. Mengingamdescribe nje ngathi uyakhanya kancane ngokwebala bese wathi ukondleka kancane. Une-6 pack kanje. Babuhlengwa woza baba ngicashayela izandla kakhulu samukela babuhlengwa. Sanibona. Mina nginsizwa yakwaZulu. Angifuni ukuculelwa into engikwazi ukuyicula. Asike sisho thina sizwe ey'khathini ey'fana nalezi siye sifise sengathi singakhohlwa, kodwa-ke uma ungakhohlwa la uphuma khona, you surely will not arrive where you are headed to. Ngalawo mazwi ngiyafisa ukuthi ey'nhliziyweni zethu, whatever we do, let us not forget where we come from. Let us not forget where we come from. I want to, it's very difficult for me. It gives me joy, sadness at the same time. It makes me even not to believe that we are here today. I want to greet a special friend of mine,
Deputy Mayor of eThekwini, Her Worship, Councillor Zandile Myeni. If one would have told you that in 2025 Zandile Myeni would be a mayor of eThekwini, you will say, no, we are shy. But God is great and Zandile is here today. One of the things she said to me, you know, when she calls me, "Yabona mnganami, noma ngabe uzongikhohlisa akuzosho njalo." She said to me, "Uyabona mnganami, if God wants me to become the mayor, I will become the mayor. But if God does not want me to become the mayor, I will not become the mayor. And if I don't become the mayor, it means I'm not ready yet. It isn't my time." And for that, Councillor Myeni, I respect you. And today, I'm proud to say, I see God living through you. I also want to greet His Worship, the Mayor of eThekwini. Angikwazi ungambingeleli noma engekho ngoba sisedolobheni lakhe. To show sign of respect, ngiphinde ngibingelele ngokukhethekile in his absentia, the Premier of KZN. Izinto ziyashintsha politikini. With hours. And today we have a very capable Premier of a very different party working together with the, should I say former, governing party and the opposition party to take us forward. It shows that when we pull together and not look at who and look at what, indeed, we will achieve greatness together. Together, we have IFP, ANC, DA, NFP leading the province of KwaZulu-Natal. And I'm confident that if EFF and Umkhonto weSizwe will join them, we're indeed going to have something great for the province of KwaZulu-Natal. I know that in the recent years, it hasn't been easy. You know, I was in Johannesburg and one guy made a joke. He said, "You guys in KZN are taking everything." And I thought we were taking everything. And he said, "You are taking the flat." You're taking the looting. And now, you're taking the west side. And Councillor Zandile Myeni will tell you that week in, week out, there are informal settlements trying to rescue those whose houses or homes have been washed away by flood. And this is very tricky because when people think of us as undertakers, they even make jokes such as, but not knowing that when a person dies, my money is dead too because my premium is gone. We as undertakers, we would wish that people could live forever and nobody dies. Because when they die, they take our premiums with them. It's the other way around. So pastors, when you go to your churches and say, pray for our businesses, don't think twice, pray for us. Because one pastor, he said, pray for me and my business. He looked at his members and he said, no. If I pray for your business,
all these people will die. So I also want to greet the Secretary General of UTT, Baba Unare, the Chairperson of UTT, Umama Uhomoto. I also want to greet the National Chairperson of NAFUPA SA, Dori Sengane, the Executive Member of NAFUPA SA, Mama Mchoma. I want to greet my lovely lady, who is now the President of CONAFPA, Mama Ndalega of Ndalega Funerals.
lomhle ngikukubanina jesake alisho wenzani na Kwafela wa manzinde, kwa manzinde, kwafela wa manzinde. Aspo.